ekamereni anye kusayibona nokudoda bakho because isitabani siphezulu kwakho. Yeah. Bekangashayizona bekangafiki ku-G-Sport that's why lokho engibeseyenza acabanga abanye abocheyi kwamele usebenze ifreqinile kahle kahle iplastiki like angifuni like ayiphi iplastiki okay angifuna malo ama vibrator like ngifuna la emuva angeke ingene but la let's go kuthela nebisi la so nebisi ngani iman to man no ayibamba ilume ayibamba ilume man to man okay sharp man to nina ngitshela ngani man to man send it to send it's not working like that njengoba bathangaze ngajola neshangani mangathi yena lo butlo uye lo but bengikhuluma ngaye cause yilo leshangani bengijola nalo elandala kuthena ngangfonyoza ipipe encane lenza uNkulunkulu imbobe ekhodi yenza umhlaba danko let me tell you guys yazi mawukwazi ukupheka ne size le bottle doesn't matter yabo if you a good cooker ungapheka like it's ngale bottle ndamjonga ndamkhwela kuzoba ngathi nami ngizobijonga ndimjonge mara bafethu Okay bafethu ninjani ladies and gentlemen ubani idini London uma sweet izinto ezimnandi bathini lapho neste 6 gani niyazi kwenzakalani siyayenza lento senza kube mnandi esola faka ibhamu lapho pa siyabangena okay ikanje ne bafethu necaba bobani amajita which is in boys VCC okay nizwile eitabeni bafethu itabani niyayibamba yonke okay ke ngiyakhumbula last episode sayishaya fidi sathi khona ama topic so continue ngiyakhumbula fidi ngithi sure no yilo lelanga nenjalo asaqhubeka le ndaba senza kanjani bafethu siyenza lento nje yakhululeka sidasi one bafethu sibekile kushuthi manje asifocusini ka siyenza okay ke nayi mina ngizwile ubani udeni London noma sweet izinto ezimnandi ebathini lapho Mr 6 kan ngiyacaba ngihambe ngiyi1 abantu baphethe bazointroduce cela ngakuwe bani ayike bafethu since udeni asasho ukuthi fede yena ngiyangithola manje bafethu ke danko ubest okelo bafethu umuntu oyenza izinto ezibest izinto sihlale ngohlelo izinto zihambe straight ngiyangithola ke manje khululeka bheka ninabhekane hlalani la nibheke kube mnandi sibe silungisa le ndaba angithola mezuzu ngaleso sikhathi yangithola ayimani yenze bafethu ngiyangithola danko bafethu otherwise Lona Lady Makaveli on all platforms actually umshoza udumile enhle kumshoza ipoza uyi baba otherwise danko west as much as ngihlezi ngisho name awuxoki ichipi gangster uyinje ipoza baba ipoza sengabuni okay it's a girl Black Barbie. Hey guys, it's your girl Splash Mamisi ibhodlela lakho la extra pressing imnandi njengayo hey mnandi mina kuyoba mnandi bani. Hey dolls, it's a girl Obi Brady on all social media platforms. Sure, please going. Niyazwa kunjani bafethu? Hayi, ngiyabona ke bafethu fandakhini on ngiyithola. Fandakhi kuyashisa bafethu ngathi ngakhipha iskipa, ngikhipha isiqoko, ngikhipha ingaza mara hayi awuthi ngiyibambe ngiphambi kwabantu. Okay bafethu ngiyacava last bekushulile sinibuza liyavuka yenzele ngiyamthola apanda siyiceda bafethu panda siyiceda ngithi okay panda siyiceda emagents niyazi bangikhuzile last time ngunikhulumela magents khulumela nina mina ila magents abafethu hey machita hayi khulekani bheka khulumela nina bafethu and yabona inkinga niyaflopa ngabe inboxile ningitshela ukuthi eLondon buzinto ekanje mara pheka ke obani lo mfana eshangana osile bathini bathi amashangani mashiyangana ayisengibuyile ke ngithi lila mashangana sele sengibuyile okay bafethu yila mashangani ini why bafethu bosnaki mshangani na wena msutha ke ngoshe why lesikakila mashangani obuyasiphela nakhe yila mashangani lesikakike mashangani mamela how yila mashangani ayi2 yamashangana asile namashangana anganangqondo beka kwenzakalanga between umshweshwe leli umshweshwe uMakhaveli West iyagcwala so obvious ngiyangithola mina ngwest discard nje yami ngithola mina ngibahlaba phezukwa siyabangena ngoba kasithini siyayenza lento
Okay ke. I mean last time ngivaya grand. Khambini. I mean ngifuna bangibuze necaba last time ngivaya grand. Why? Last time ngivaya grand. Ama feelings like okay mina ngikubuza first thing. Ninonke ne. Esithole now behind the camera siphendule ne. Do you believe in ama feelings ukuthi ikhona lento ama feelings are exist? Yeah. Yeah, they do. I mean Feelings does exist. Yes. hayi My when I like lento mfethu sikuthi uyayicabanga wena mangathi uthanda umuntu shukuthi uyayicabanga mangathi uyistabani shukuthi uyayicabanga mangathi uyileso uyayicabanga baba uNkulunkulu senze ngendlela ewayo or kanjani Ayiva. yeah amadoda lawo ngezonke Ayiva. anvumi Ayiva. why ningavumi Sarafazi. Ngumfazi. umfazi Ngicela ungiprovele ukuthi unomfazi ke. Unenonozwe. Angishangibona It's even like ngiyabonakala. ayinonozi but mangahlala phezu kwakho. Mina ngisho ukuthi mangahlala phezulu kwami. Mina ngisho ukuthi mangahlala phezulu kwami ne. Ngihlaba ngempamo ngenza kala. That's why cause ngiyabona ukuthi umchita. no, mara ayizole ukukhuluma affordable as much as mara like ayikho affordable. I will I think nimchikela. No, man, then understanding ne. Sharp ngwele side leni mara masiba honesty nami anginayo topolozi. You understand? Sure. Exactly. So I don't remember kahle was it a primary or a high school yabo. So this other teacher of mine was like kuyenzeka ne ukuthi uthande like umuntu ngizothini the same gender as you ne because like hayibo angazi ne ukuthi like guys ngikhohliwe ne ma like ngicela ngingameli ne na noma like ngayikhumbuli like yonke favorable angazi like umuntu ne like each and every person ne kuna this angazi in angiyithi amahomunzo what angazi guys ukuthi ne mara ya depend ukuthi like yipi ekhuphukile ukuthi like ama what kitoring ama Testosterone and wama out or ini or whatsoever like yenze ukuthi like we out ne we out Vele mina ngumchita manje phakeme ya like yenze ukuthi like we out favorable like we out ne yenze ukuthi angazi man guys ukuthi like yabo if bengikhumbula grand ukuthi like le ekhuphukile and njengoba yabo njengoba ukhuluma kanje njengoba bewikisandla la nami ngizwe something uzwe something mara ngizwe something lento bengiyisho okay noma bangambhalela ngayo la mina bangivalele ngayo simebondeni kanje athi hello London ngizofila lo ke so yafila mara wena uthi ama feelings awekho ama feelings okuba indoda umfazi nento yenziwe kanjalo or kanjani mina nolwana okay yenziwe kanjalo bafethu andibani machimbosi yakaba mina ngisho kanje ukuthi la engisivari bafethu usho ukuthi wena no njengoba ngafika istore nje safika sahlala phezulu kwakho singqinqa ngayenza kala ayeke izime abafethu anibononest Kanjani? bani honest yebo kanti ukuthi la engisivari bafethu bayasmile la bantu No. wona ukuthi ngiringe ivari Wait, most back is anyekimi And like nami ngiyageza phambi kwabo. anyekimi because like nami ne One thing I was ngengageza phambi kwegame and azange imi as much as nami like mangakhumula phambi kwami no ngiyengivukela asikhola. usho hayi amen okay bafethu ne mina ngitsheleni like nina ngifila njengabafazi Naya like angifili njengabafazi ngifana. umfazi yini ukwenza umfazi Because I was born in the wrong age. beside the wrong catch like yazi kwenzakalani mina ngumlungu understand. yeah ngizwile la usikhafuni mfana makhala ya inkinga ngizilungisa inkinga ngisemzimbeni umuntu omnyama uyamthola te Mara belungibo masaba into hayi mina into yethu. bona mina ngumlungu ngathi bona nawe lezi zinto zakho bona okay bona labanye balungu yeah mina ngilomlungu lo umnyama inkinga ngisemzimbeni umuntu omnyama otherwise mina ngumlungu niyafuna ukwazi igama lami okay shuthi mina thi ngixoxelisa story yami
benginabazali bambe baphuma eAmerica Danko. nani bazela eSouth Africa 2010 Yeah, I remember the story. World Cup yangithola Yes. ngoba ni accident bashona ngapha the top amashangana manje senishangana yabo so obvious ibeshangana Elidelelayo, that's why bathi leshangana elidelelayo, and then that's why they call him Teni. angisanga Teni Yangithanda. Teni for D for asibambile so obviously bafethu sikhohlweni ngami sikhuluma ngabo ngithola nathi bafethu ningakhohlwa nani ni allowed ukubuza ama questions if noma yini inga ayibe 50 this episode ayibe 50 50 yeah. nje kube yini enibuzayo kube yithi esibuzayo since ngihlabile iquestion yokuqala Mara uzangi question. ngibuze Buza. nabafazi Yeah, Yeah. abafazi. yini nenza abafazi Mina like routine. umfazi Before you go on, then you know, I have a question for Lady Makaveli Lady Makaveli. yes Okay, you said you would see even if you can bath in front of boys and of a everything, guy you weren't gonna feel anything. like ngiyasho ukuthi like i-out mayengakhumula phambi kwami like Yeah. ngeke like Yeah, whenever since awuzanga nje wasithola une. no I'm not saying like I've never dated a guy ne like ayenzeka ukuthi like okay Ukuloywa. yeah, no ukuloywa Akuthakathi ngithi no meleni ngikhulume yabo I've tried it guys I don't even wanna lie ne and I've also had sex with a guy ne it was nice ne ma it was nice mina my man oh yeah it was nice ne then the chain played me ne and I was like yazi no it's fine ngigrand yabo ngizothatha yeah my man ngizothatha i-break yabo since vele umuntu bengimthanda or umuntu bengithink ukuthi ngiyamthanda ungigilile fela yabo so I had this best friend yabo ugel makafika ufike ayi lesbian fela yabo makafika only to find out ukuthi like kubo bengifuna umalume wakhe ubhuti wakhe naye yabo so okay yeah okay yabo so mina ngathi kunokuthi like she's too strong ngathi kunokuthi ngijoin nobhuti wakhe nomalume wakhe ithi ngizame naye yabo ngayizama and manje ngiyizama kanje no and manje ngiyizama kanje mangizama mangizama okay like mangizama mangithi I'm trying it out like ugel ne ubay yeah and like ugel ubay bekanomuntu wakhe nebengazi and mina naye we were best friends because like umama wakhe bekazana nobabami so sigcine sibabangani yabo bekathanda ukubantsulwa nami ngithanda ukubantsulwa yabo so ugel wamitha makamitha kanjalo besijwayele ukuyenza ama sleepover yabo so this one day kwenza kaleni yabo so like I didn't mind ukuthi like bekane situation whatsoever yabo and then yeah like saqala ukunqabuzana and all that nani yabo and then cause like mina bengekho la angithi ukuthi ngithola le out no like I would like isasebe pushing food out guys I would like let it cook guys let it cook exactly ukuthi bengafuni ukumnqabuza yini like mina angithi mina angifuni hayi ukuthi bengashanga ukumnqabuza bengizishayile ngayo mara bengicala like ukunqabuza enye intombazana and it felt good obviously like ezinye izinto ngifundiswe kuye you understand like zonke lezi zinto angifundise zona like ngizithole like ngizi-enjoya over like the way like bengisha ngakhona mangine out you understand and I was like okay since like fede ugel aspat ithi ngizame like umuntu ogreat because like estradeni vele bengihlezi ngisheba amantombazana ngiyabo ukuthi hayi wonke umuntu yasho ukuthi ujwala namantombazana nami ngivume ngibona ukuthi hayi lo gel muhle nami vele yabo ngifuna ukuzithola ngila so ngakhetha understand uyacapha wena nami understand umjita wafethu bekafonyoza umjita umjita bekafonyoza bekangashaya izona bekangafiki kuG Sport umjita that's why lo ke seyenza acabanga abanyabo chain ebafethu kwamele usebenze leto wafika nje ebafethu mamele
hayi ukuthi ini nani hayi ukuthi bekafonyoza uguy yabona manje ngisasho ne ngimi-enjoyile uguy ne like ngimi-enjoyile between ugeli nogayi enjoy bani kakhulu ngi-enjoye wonke amantombazana bengibhizi nawo ugayi abogayi akaze wahlangana neshangani lo yakhuleka uthi athole thina ke akaze wahlangana double trouble Tsonga all the way from Limpopo ngayenzeka izinto like ibe interesting njengoba bathangaze ngajola neshangani mangathi yena lo bhuti lo uye lo bhuti bengikhuluma ngaye cause yilo leshangani bengitshola nalo uladlala usho ene uye vele guys truly speaking elungaphiki mawuthi wena umuntu ambekangifonyeza kusho khona ukuthi lentombazana le ngemino yakhe for the fact it felt nice for the fact it felt nice but I know it's too for you and I know I feel the sports like I feel like I funa kuyo sho ukuthi uyiwena wafika mara okay abanginiki chance mina ngiphendule akisayidi ukuphendula uthi manje ngikukhulumela wonke amajita ne ipipe encane lenza uNkulunkulu imbobe ekhodi yenza umhlaba danko nami into bengifuna ukuyisho leyo bafethu ukuthi engayenzeka ukuthi wena umjiti so uzama ukuthi like no imawo so uzama ukuthi like asengelwa abafethu ngoba what me to nah I didn't say that way mina ngishongo kanjani mina ngishongo kanjani mina ngishongo kanjani imani siphendule wakathini ngavuma ukuthi siphendule thina so mina ngithi le ex uwe kusho ukuthi wena bofonyoza phela mina ngikhuluma ngofonyoza I enjoyed it so if like wena usho ukuthi ipipe encane yenzwe uNkulunkulu oh yeah nango shi okay njengoba ushilo ukuthi ipipe encane khiphe like delata kalibota mayinkulu kilata kalibota ngithe esayidini yena sokuthi utshela ukuthi mina yike khothi uthi like yena sokuthi utshela ukuthi mina yike khothi uthi like imbobo enkulu yenzwa umhlaba guys ngicela ukufika yipi before nifike lapho nina beka it's getting too personal manje okay uthi wenza mina njengoba uthi imbobo enkulu yenzwa umhlaba sokuthi ngitshela ukuthi lo makafika kulo bekatonda ungakufaka wena lungisho bayakho wena lungisa indaba yakho yeah so like mina ngicela baphendulela on behalf of the Giants angisuchomi ngumacala umkhozi omashinga obalelani ogazi yokuthola Macala. Oh yeah, asibonge iyagcwala lapho macala. Okay ke buthini. Mina ngithi masiphendulele bathi mina ngisiphendulele uziphendulele bathi. Lathi bafethu nodeni ukuthi iyavumela yenzo umhlaba and then ipipe encane yenzo uNkulunkulu like njengoba ngisho ikugu mfethu ayenzanga umhlaba ne uthi sibeke straight yenza amajita bathi awathola ukuthi wena usishane naja mina ngisibuyela la eMzansi yamthola ngisazizamele yamthola bese uthola ukuthi lowo muntu lo uqale afika le mase kufika kimi bothola ukuthi ngiyasitshela ukuthi masizwe isibosha like masenithi inaja like ayisho ukuthi ama-Nigeria aphethe into engathola wena uphethe into ubuya uthi ubuya khona naku baphendulela bathi ubuya khona wazela like angi wazela senze example wazela ucabela ba no maka iqiniso senze example no maka iqiniso lento ayishoyo okay
ukuthi sonke Facebook angithi bathe amathonga namapipa amakhulu mamela mina mangihleli nomama miyangitshela mntwana yami umuntu menza kanje yeah mara it's always guys yazi mawukwazi ukupheka ne-size lebhodo doesn't matter yabo if you a good cooker ungapheka like ipiece ngale bhodo ngeke ubheka nomuntu ringe vasi athi mawakwazi ukupheka ne manje mina bengakwazi ukupheka kubenele ngithe is getting too personal let's go Okay. Okay. So I need to like give you guys Yeah. Hey, yeah. Can I answer that? I'm trying to tell you mina ngumzwa each and every guy unestabani sakhe Like asithanda. like how asithanda Yes. asithanda in which way mina ngichazwa basically. uthiwa akhona lezo zibonayo na uthi Yeah, lesipari lesi mina Bela ke nikhuluma maka like wonke umfana like angithi uthi mina ngitshele nivani sikhona isitabani esingichazayo ukuthi ngiyasithanda or something yazi singichaza ngani singifakela bochiwe mina ngisho like info. mina ngithi Hayi. Ukuthi bangangijikela yabo wonke lama outi athanda kenze ngathi awathanda amagay nana yiwo lawa beast namagay yini like yabo okay mina okay ke itabane ze right ne before bathi nami itabane ze right ne before bathi nathi okay for nina abanye la ngaphandle itabane ze right mara for mina I 14 kumela sonke samathinga sithuka okay bafethu ikhona utho ikhona bafethu ngicela nibotele nitendela mina ngikokunibuza something mina english ngikokunibuza something as ngithi ne ngithanda amantombazana fede ne as much as I regard myself as one of the boys ne so if like the way ungakhona like no ne as much as you regard yourself as a girl mangathi kuwe na like I'd love to have fun with you like can I answer it? By my side, okay. If I was a bengizoyenza but now ngibottom and I'm using pills ukuthi unjumane ungasasebenzi so like like asasebenzi like that's because like why you might keep lento uyithengisa uthola imali lapho something I don't want to do that. I don't want to do that. namasembe Isibaba just legela sasilegela shoot nina na enjoy kuba namapipi nina yenza ngathi uyamoya hle ngipointa mina like angifuni okay sharp hayi ukuthi akahle kwesmile yana okay sharp nasengaske okay exactly nami mina ngishilo guys njengoba ngisho rina nabasheni rathunya nakafa labantu sibabambile laba amajita lokuthi bafuna ukushaya ngapha bashaye ngapha bazenzisa mabaqoki kanje hey girls watch out ibabeke isikwebo sentambo bazibulala naso isikwebo sentambo bongena naso bafethu eboxini lesi labantu mama ngingene naso siyaphuma nje isikwebo sokuthi uNkulunkulu kwenze neduzu mfethu ngena naso eboxini
Nanoma first angeke bafike bakubize miss bazokubiza mister. La ngicela i-question eza kimi ngoba ngizwile bathi there's a question for me. I feel like I do shame. There's a case. So ngizwile mose ngikhulume yonke into like nama-choice nayo yonke into. So whatever like out yakho engakayona I can do it like like mina I feel like I can do it better. Ngilong English. I knew. Ngifreqilile kahle kahle ayi plastic like angifuni like inyama plastic. okay angifuna malo ama vibrator like ngifuna like like enempela inyama You heavy? no ngifuna like it different in a way. How come it different? Because you know, and he's a guy on top of that. like akanayo like Ngibukela amantombazana. Okay, beside anything After Kulula man. okay Kulula man. Like decide. Question yami ngathi angeke ngikhona like ngeke ngafuna i-lesbian before esikolweni lesbian. yeah i-lesbian like intombazane like umfana yabona laba bafana kakhulu like ngichile lonke yeah like umfana but u-lesbian so angeke ngikhona because ngathi mangithi I'm gay but I'm strictly gay ngintombazana straight like no asibe kumantombazana ema angithi ngifuna uku-understandisa ne kumantombazana khona intombazana straight engazali nama-lesbian ngiyileyo gay leyo ke efuna nje abafana Intombazane. You're not a gay leyo efuna amajita straight. Ungathi intombazane. You must differentiate between those two guys. So Namantombazane. mina like negotiate Out. Out. Umchito Mchito amantombazane. so like manje uthi ungayenza like better like yazine ithi ngitshentwane yabo mawumuntu ne kwamele uzithembe mawazithembanga uzothenjwa ubani uzokuthemba kanjani mina ungazithembi yabo ala mina esikhambane abaya ama uthengwadlela amachirni and amachirni kwakhona agcine akhetha what decide ukuthi azofocus akini akhohlwa phela like ukuthi like ekamereni angiyokusayibona ukudoda bakho because isitabani isiphezulu kwakho Yeah. Imanto repeat. no ngifila ngathi like nangithi usho ukuthi yena kanjani isitabani ngifila ngathi khona i-different personality yasempedeni niya not really. Okay, since ukhuluma It's fine. kufana nasesikolweni uyaphapha mawufike ekasi uthulile No. so kufana nokuthi mawuzofika empedeni uzoba khona abantu So my okay. Kunama personalities Ngokubuza something ne. So wena mawucabanga ukuthi like mawuphezulu kwami mangimuna ne. Ngizomona as ngathini ngifila ngathi i-wrong for me i-wrong like noma ngizomona no mangibeka ne because why ngithi kunama personality different ngifile ngathi angithi wena like ngifila ngathi athi uzoba phezulu kwakho yazi chicken or yini mzenza missionary yona leyo missionary imagine ke thina sesithi maybe mina okay ke for example ngithi mina no art sesenze missionary ngithola ngasempeki tuzlakhe awuthola sibiza ngani i-man to man no ayibamba ilume man to man nina ngitshela ngani man to man send it's not working like that uyayazi ungene maka no like nina leyo nto ngena la okay ukuthi ngitshile nabafana kakhulu okay nalo uchile nathi kakhulu esidlala naye ibhola sikhula yena no esidlala mina uncle homophobic bad mina uncle homophobic nya
understand. Masifaka uyi-1 Okay, mina. Wena winge. Mamela. He's not homophobic. Yazi ababayobagame sibagugile and bayofuna amagame amancane like shimi okay manje basefresh basasitshela ukuthi bonina labafana no guys ukubona bathi amagugile ngokuprovela something ne ngokuprovela something ngizonitshela ukuthi wena babuze lento after ne ngisasathi lapho fede ne no bafethu nginani mara mina ngifuna ukuniprove ukuthi ngifuna ukuba ukuthi kahle kahle ubani vele ongayidlisa ongasilisa abantu sharp and engaphiki bafethu siba honest like last honest like kuma ex wakho kuma ex wenu wonke like ayikho nature yakho ke wayidla awukazi wadla Ushayindoni anali aba kukho manzi akukho mnandi mina ngitshela manje angazi mina ngazi angenda ngathi ngayicabanga nokucabanga Yo nina umnandi ngiboni yazi. Mamela Umnandi ngiyacaba like ngisasene connection ama ex wami sisakhuluma guys wena since uex yami ubhekelele la ngiyazi ukhona ubhekelele nasi into obvious very simple khona ubhekelele nasi uzokhomenta futhi yazi. if usabu commenta ungilande inbox ungikhumbuze ukuthi teni ngiyangahlaba induni wayilande chocolate ina yefishini Nge mistake nje guys. siyazi mina obvious maramatala ngemistake unokuthi uthi ushaka ngithola ukuthi besiphume ithi ngemistake ngithola beside lokho akwazi umthita acabanga ukuthi angayendunu kunokudla kumnandi ukuthi mistake angiphi mistake echerry ayemjideni kunokuthi ushaya fast uyenza le mamuthi ukhethe ushaya umjida ne makube like uyayidla icherry yakho enduni or uyayicabanga ukuyicabanga like wena nje awukho straight kanjani we all know that ayeke wayibamela umuntu ngifuna express ukwesisho umjida question. I have a question. Okay, for you. for the chance for them for them for us Okay, sharp. Ngizokwenza something now. Nomuba 6 pack une 6 pack lo let's start ngiyaza ngikuzane mara ngiyaza ukuthi yabo ngiyenzani set like gym why udlala ibhola wena uphiwe alakusenyasho senyabuza udlala ibhola namanga uthola iquestion yakho uthola iquestion udlala number 8 bekashaw 5 mashana ngingqondo no uthebe kahle uncomfortably manje 6 pack ibonile bengile uncomfortable and befuthi bokugcwala abafana labi bafuna ukubona amantombazana so I had to bow down uthi ba I know I understand nothing personal it was just yabona sonke ne when I noticed yabona if ngahlala kanje if ngakhomisisa sami disease but if nawe ungathi uthi like akunas pillow just sit there uzobona but mina won't kufanele ungayiheli ngithi henga uhenge emoyeni noma nenze kahle nonaka henga emoyeni sweet mina nginomkhaba ngicela nginesession wow Okay, question order. Yeah. So okay, sharp. Sengenze question. Yes. Maka ngathi ade uhlala phezulu kwakho. Yes. Akusejuice. I won't even as Like like ungamlenzi next ungamshaya ungamlenzi next ahlale kuwena like now so location bengivuma ukuthi ahlale phezulu kwami lapeka isinto sama singivumeli kanjani understand ukuthi isinto sama singivumeli angeke ngivume why because ngisalandela itradition yami ngithola ne abavumi vele ithini angeke ngivume and bengizomnika hlala ifuthi njengoba ngithola
Bemfethu. Bathi thini indoda Okay, wait. athi amavenda amapedi amashangane sishare itradition uyile entabeni. No, angiyani. Accept my point. Guys, mina nungwana wanoba mina masisanyana ne. That's why ngikuma kutakuna ugaya my tradition doesn't allow it. That's why. Mina I'm 100. Ngisishangane soyibeka kanje. Angadangi busho. Angadange busho. Wait. And the one fanele kujabusho ngiyendisa session. Mekusho. Lo wadli papa uthi ngibi lo odabusha. So change. Ngujeli kuwe ngwana wano. Mina ngwana wano. Dala lipapa. Akajini. Yabo bangafika kithi uhlezi asipapa like akachange athi sibosho wasanzokusandile. Ngelangathi papa bekadli Papa. Ngingageza endaweni eyi-1. Yeah. Nifeel great. Like never Okay, ube like mina show me ngikabuli. eyakho And like us Mara zona niyaziveza. yeah, because I do like we part in the routine as kids in the one. Mara ufika nibishintsha or ngeza. Yithi chomi ngena. Like Angena ibona iyalenga lapha. wonke umngane wami wentombazane oke wakhumulela phambi kwami nena noma ngakazi ngamtshela bengimhalela wonke guys. This is not my bed. maybe ngizothi umfana ongagezela phambi kwami like ne ngizothi like ngizobona bese ke mina ngifuna ilo lobayidudula yabona ilo I ke mina like ngizobele like like mina ngizoziletha myself like angizowenza like saying emlomeni sele emlomeni nawe uzofuna uzekelele mfana sima mina mina ngishafuna ne-girlfriend memo ngasho ukuthi girlfriend ane benginayo and umshoza namanje ngisamthanda mara unamangasi mina nyeza lapha istofu asikho ku12 ngazi ngizothi 20 bani esami ngiyatshela bengihlale sangibamba kanje la emuva angeke ingene but la Let's go. Kuthela nebisi la. So nebisi. ever since nazalo Nina bafethu ngenalela nesibosho. angazi Maqala. Amabhizi ngomzisi. awukazi ayikeke Yaqwa ima iqalise Next. like 3. Awuyazi keke. That side. awulazi banamanga lapha Mama mama. and especially lo nalo babuye impopa kuyenzeka ukuthi abayazi Wayikufanele ilipompo. wayekufanele liphupho yakufanele ikhanya njengaye Wayikufanele umzulu. Wavuna. phezene nkuku Igama lami langempela uSandile. O'Brien is just a social media name. Sandile. Sandile ndaba. maqala you may rest in peace maqala yazi ngisakunqanya awuthi yami Melanie Emma. Yazi kunini nikhuluma. So nina nizovele nithule. Okay, Buze thina. So nina anqoda ke next. So guys, we Just comment on this and comment after sesiqeda ukukhuluma. Okay, no problem. So guys, baqale kule. Thina of course masibhekile ukuthi ubani ongadli stabane lana nje. Khetha. Bafethu bafuna ukhetha umuntu ongadli stabane. Mina like okay, ongadla istabane Why did you say it? Because too homophobic. Not just too homophobic. Ima. Bayalekhe bantomazane. Sayiphumela indaba.
Asisho at the band, Yeah, but like like just in conversation. Until abafana la Okay, ya. mame. Uyabona Indawo iyabonakala. yabona Like khala yo Okay. So why do I feel like ningathandana neintombazane? Isikwebo ntwana. Mamela. Oh, yazowenzakalani ne? Mina sengikhulumela mina ngithi Angifake nani. Wayazi into yenza ukwenza. Ima mina ngizikhulumele mina nje. Mina fere ngumjita nje. Yes. And nanini na. Okay. Makumba mano omhlaba. Yes. Ngaya kumtholo ulandani mfiti. Yazi ngithini? La wakhuluma kanje nje ngiyalazi. Yamazi. Mina ngicokhulumela mina ne. Yazi sector ninjalo. Mina ayikho istabani untwana. Ngishaya. Ubani untwana? Regarding ukuthi mina Ubani nawe istabani? Ubani untwana? zonke itabani zasemhlabeni. Angibi homophobic. Zonke okay. Wonke amajita azenza abafazi. Yeah. Ungayibe kanjani. No, sitabani. Zonke itabani nje. Regarding ukuthi ngikhuluma nawe kanjani. Untwana. Yeah. Uteni ne la komina nihlale eKaSlam ngeke nganibulisa mina. Nanka akakhingayakala Uyaqinisa. Wanga namajita. If ukujwayela ne nangu umuntu ngimjwayele sikhule songena la mangicede like you said now nami ngizome ngicede ngithola ne like ne besibulisana no Adi before why manje sure Okay. Strada. Mina ngistrata istrata yima. Okay. Ngiyakwazi ukubona legama bathi kodwa bathi bani ngiyamazi vele. Usigameza Nangikwazi ngicela ukubona namhlanje. But ungitshela ukuthi unamanga uqala ukungibona mina. Bayazana, that's why. Mina ngihlezi ngibona useKaSlam ngos. Maybe wona uyihlezi ngibona pheka mina ngathi question. Okay sharp. Angibhekanga elokuthi ngiyamangala ukuthi into yenzakalani eKaSlam. Bebona ufile passage nebusuku. Uhamba uyi1 nami ngidlula ngiyi1 ngithi hello angitshela ukuthi angeke ungibone. Ngithi hello bese mina ngimisa uwe. No, Lisha yona kuleyo passage yena ngibulisi. wena ungibulise nekuthi hello bese nami ngithi Kungaba imistake ukuthi ngikubulise. Asilwi ne. Asiluya la kuwa being friend ngithola everything and stuff like sure. Beka okay akangiboni nje ukuthi yimi hello Sure. Angeke ngithi hello maybe for some I can maintain it ukuthi okay sharp ngingwanyana no Ubani Onika? Akusika manje. Oh, that's why ngiyakuthemba ne because naye yabo there's other like yabo like I'm on it like bekungathi ukheli straight like nanoma ubani angasho yabo oh yeah say sengibuza question sesachubeka okay maybe ungibulise maka ungaboni ukuthi yabo uthi hello Slender income lapho bese nyama bese wena awukangiboni ukuthi yimi yabo bese uyangishela sancabuzana after then ngiyakutshela ukuthi I'm gay what will do Mina ngiponyelwa ngamehlo. Mina ngiponyelwa ngamehlo. unamanga ke Mina ngabuze ngabona ngamabele. no unamanga wait faka something like okay sharp faka something ngizakusho manje iphupha jacket bemi like awungiboni like awucabanga mina ngiponyelwa ngamehlo. Yeah.
like phela mehlo wami like abafana abaningi bayasho ukuthi wena mehlo kayangi driver Bona labo bafana. nani mina mehlo mangal drive driver please Of course. Wena. mina mangangibheka isikhathi eside la ngisho ukuthi asinga mina ngincanya ama eye contact challenge ngitshela Yo. inkinga bhekani bafethu nazowenzakalani bazothi ngumbhekile mara sikho haya ngitshela yazinjani mamela yazinjani ngitshela yacaba le video yale rape imbuzi lethi ndamkhwela kuzoba ngathi nami ngizobijonga ndimjonge Mara bafethu bheka angivumelani naye mina ngithola angivumelani naye. Ipamu pa ayikho le okay angeke zife ne Yes. like okay nazi mina ngifike kule point okuthini ngiaccept ukuthi okay kuzoba nezitabani kuzoba namaleso ngitshela kube namajita kube nabogela Okay. but egcineni at the end of the day umuntu azikhethele Yeah. ngikubuza something njengoba nawe manje usho ukuthi ugena nomntwana uyasho uyi-out egcineni kwelanga wonke umuntu azikhethele ngitshela ngikubuza something Beside ngicela before ubuze ne uthi ngicela ngiphendule njengoba ushilo ukuthi at the end of the day njengoba asho ukuthi yena uyi out njengoba asho ukuthi bona njengoba asho ukuthi ba okay at the end of the day bafethu ne nibhekeni mina ngushita ngakithi angayishitra bafethu like tweka ngithola at the end of the day noma ungaya ma first bozofika bambize miss ngiyamthola ne okusalayo then ngizohlezi njalo and angeke izichange mawumjinta eSouth Africa uzohlezi umjinta kanko yangithola ne question yami okay maybe yami 3 engojeni ni abafana C3 okay simthatha as umfana ne asenze an example okay C3 okay okay lona ubamba lo ubamba okay lo wena ubamba lo ngibamba let's mama okay asipha opaksu opo munye ya ophumule umuntu okay shaba wena mebamba mina wena nje ukuthi okay shaba abangani bakho babamba idaba noma nje uthi ubheke banxabuza mina ubuza mina makalu ukhuluma nge-experience ukhuluma nge-experience 1% at the time guys. yeah yes what me say amajita ake wabamba phambi kwabo abamba yini ito C3 sisho thini idaba mina angithi ngitheni mangiqala istatement sami ngithe I'm speaking from experience ngitshela yes mina ngeke ngaploma namajita i3 nabogela abayi3 2 yabamba yes mina mfethu ngeke ngokubheke ungangiponyekise bese ngitsho ukuthi ngizokubamba yeah feel mina makubheka kumele ngiponyeke yeah simple if inyakubheka akwenzakali next untwana yeah wait ucho manga kubheka emehlweni uzoponyela awutsho mina ngaponyela which means is it target wena okay mina since ngomaqala fede ne as much as ushilo ukuthi home affairs bayazi ukuthi ngumrs fede ne ubuza mina buza wena ne makungathwa nakho questions I'm tired asking questions. It's a question for another day bafethu the question game mina yeah animkhaleli ubani untwana ngamkhalela ngathi ngamhlepula mina ngikhaleli hayi unepipo unamase nyazi umjita hayi kungathi like amabelo ami like bayachanyela awuna mabele like ngasho Wachanyela bawayisa. yeah
Yeah, that's why Shanyela ngani? Mara zothatha ukuthi lo muntu uyintombazane. Phela wami next bawachanyele. Khulisa mntwana. Mina like ukuthi amabelo wami awasakhune sengi-actor as igenye intombazane. Like Namanga. Hayi. La yajiyo. Edo, ewafethu, bhekani, mina ngivumi mina. Ayajiyo. Mina isitsonga na ala. Hayi. mina njengoba ngumXhosa ngiyavuma. Angandabana next thing show because abafana ngibabamba badlula mina anyway. Yeah. Uyacaba wayebantu. And futhi into engichaza ukuthi wena uthi bayongibiza Mrs. These days bangibiza ngegama engifunayo. But She. Bona ngithi. Uyasiqiniseka ukuthi namajidi nawo bazothina sengizalisa ukuthi store no. Athi emjida yabo. And And one thing nina mang niyasibheka. And yabona bayenze ngathi abakuboni lo hleza mangibona uhamba namajida sekacabanga amajida ile nto kadini leyo caba ukuthi amajida azothini Yabona sebengikhuluma mina. Machita, vote for London for president. Understand uLondon uhamba ngamajida And vote for to be the shareholder bafethu. Namina noma ningangenza njengoMugabe bafethu ilizwi lenu ngalungisa mina ngithola eZimbabwe bafethu kunama gay. Ngithola ne. Bakubhala everywhere. Akhona everywhere. Nigeria. Angazi ngabona igay Nigeria. Maningi amagay ngithetha nawo waseNigeria, maningi amagay ngithetha nawo waseGhana, maningi like everywhere. Yabona yabo chaka na uchithi bala eSouth Africa or America akekho eZimbabwe. Is not in gay Mchibiriteni No, she's don't forget, and please vote for me to be a president. I'm going to be like Mugabe. I'm going to keep things straight. A girl is going to be a girl. A boy is going to be a girl. Whatever you say, Yabona lento le. Yabona le. Ungazi khulumi lento le awukho umhlaba, I don't wanna lie. La kanjani? Without this flag umhlaba awukho. Kanjani? Okay, sharp. Okay. Why go flag? Okay, wait. LGBTQ plus community. Base bayenze In a flag community. special. Why must Uyibona na ku keyboard. Wait, Tom, listen. Why mongena ama flag kune flag amagay? Why? Yeah, bese mtshela ukuthi kumaXhosa kunalento abayibiza ukuthi it's Manje wayabafana bafana amacici. no, I'm no sendringa nathi. Man no like abafana bafuna ugcoka into zamantombazana. Ngine question for bagcoke ezinye izinto ezamantombazana. Ngine question for rain. No. Babiza ngani ngicithelele? Don't keep it in la. I mean 925. 925. Abatshele Mina sidathi ngizitholela amadoyimo. Ngishela amadoyimo. Listen, ama 925 ngendlela yethu ngamantombazana siwabiza ngani ngamabhudi ngiqhwabe. Or I'm lying. No. Ila macici lawa amakhulu yabona amasister. different. Babaka oh. Ana sitshela kade. Guys, angiphiki angibhaya ngeAmerican season but no Tupac beka ngoba lesi ngiyamthola. And Tupac beka umjida ngizange ngambona no game mina empilweni ngiyamthola. That's why ngiyamthola la ngesinye. That's why ngiyamthola. Ubani amazipho lesitaba samazipho saAmerica? Ubani Nje. Uke waheva no Tupac so zamu. Wait, into yani. Into zakudala but Into yakudala nini?
bokuphi kudala anyways angithi udeni uthi sibheka amacici wami namacici wakhe mina izilongo wami awasindi siyawaxoxa amacici amapantsula amapantsula ayagcoka amacici kanje mara amapantsula agcoka isize yawo wena ugcoka i-oversize nginokugqokela ngithi ahamba ngesayithi yakho ukuthi wena yabona nje mina ngizifunela lawo khona lawo amancane ukuhlela lawo yabo udeni sekafuna ukuba extra and indlebe yakhe ayivumi ukuthi abe udeni akekho extra lawa ama-925 lawa owaqokile ukuthi 925 into yabo Clive into yabo bafu into yabo danko into yabo danko uyangithola into yabo danko uyangithola into enjalo okay yabona ikhuluma isithi phela nami ngivanda sepantsula yikho leyo okay bafethu okay mamelani ne it's been too long bafethu it's been too long ngiyivala ama-comment wenu azosho siyabuya arikhambani yabo maribhuti ngiqhwabe leli hayi mina ngiyala bafethu okay bafethu if nina niyavuma nanento esilwa guest yona senizokhomenta ukuthi direct bafethu yene siphushe siye phambili down usize 5 usize 3 usize 5 usize 3 okay kunama size mina mamela next episode episode elandelayo uzolandela ngalawa abawafaka la einkomeni amakhulu niwabiza ngobani amabhutinqwa ngizovela ngawo ngithola manje bhekani bafethu danko udena akavela ngawo amabhutinqwa uvele ngama-90 okay sharp ngiyangithola nevele lawa macici from where angazi ukuthi this is from Shein awakha kuphi mina lawo ngawabha ichemist wabha ivaso nami ngiwabhaye mina ngawabha ichemist esefitown mina ngwabhaye kunganamani nge-5 guys could you please like subscribe hit the notification up below siyabadubula ngesigaba nje babasho sishole isiphawu and bafethu asikayiphedi bafethu sebeyile and sacontinue ngale topic kuthi manje lesizwe kuyini ukuthi nina nithini sokwazi ukuthi sicontinue kanje namuza athi niwela kuye niwela kithi or niwela kuye danko